Ngimbolekeni inhlamba. Inhlamba. Why? Tell me why. Kunamadoda athi kubona kahle ukuthi ushadile umfazi womuntu ufake iring. Akubangele isicefe. Awunithule nendaba engaka. Khona abafana banjalo lana, khona abafana banjalo la. Khona insizwe enjalo lana. Eyinenhliziyo ezinja. Abanamahloni abantu ngaphandle. Mawushela umfazi womuntu uthi akenzeni? Akabulala umuzi aganele kuwaqome wena. Uma ungena emshadweni akufani ukuthi ushayela quantum usha uma U10 lana. No sir. No. Inhliziyo embi leyo. Unomkakhe unentombi yakhe emenelisa ngayo yonke indlela kodwa ufuna ukuyodiliza udubhiza uthando lomunye umuntu ofisa ukwakha kubo. Hayi indoda nje yenza into ayifunakali nje. Hawu. Umfazi womuntu uyahlonishwa. Akashelwa ngisho ngalahla kangakanani uma echelwe ngenyongo. Kiniti ewo. Tamtshela athi ngomkamuntu mina. Adlule lapho abona ukuthi akangizwa azagijima ezinyangeni ngoba efuna ufeza inkanu yakhe embi yokuyochitha umuzi womuntu. Ayifuneki nje lonto. Ayifuneki nje lonto. Umfazi womuntu uyahlonishwa, ingodo somuntu uyahlonishwa, umuntu oright umuntu osakhombile kuphela ongakathathwa. Ngiyixwayisa ngoni. Manje la. Wathatha umfazi womuntu. Uhlanya. Lolo. Mhlala ndoda ikubamba koculwa amagugu kimi. Hey. Wasona inkosi zomuntu nje ufele lapho na ngeke nje emngcwabeni wakho. Hawu. Ngeke ngiye nje. Ngathi ungcwatshwa ngibe ngishumayela entabeni kunenja. Umuntu wesilisa unenhliziyo enja. Unomkakhe kodwa khana ukumfazi omunye umuntu. Ngihlali nezinunu la. Mawushela umfazi womuntu uthi akenzeni? Ucabanga ukuthi uyini? Ucabanga ukuthi njalo uyinunu man. Awuyana umuntu uyinunu. Umuntu meseqale kwaphuma inkomo ziyakhulunyelwa emsamo sengachilwa ngenyongo nawe unomnguzi. Put volume. Ushela umuntu wesifazane akutshela athi ngingoduso yomuntu. Kodwa ngoba sinosathana ohamba kuthina ogijima egazini kithi sidlula lawo magama. Futhi sekani man. Madoda kanjani lawo? Amadoda ensuku zokugcina. Unkosikazi womuntu ochela ngenyongo uyinkinga ngempela. Kuyicala ukulala naye. Kuyicala kuwe, kuyicala even nasedalweni zakho uqobo. Isona esimbi esingathethelelwa sithethelelwa sesona. Thethelelwa only uma indoda yakho usuxolisile kuyona. Why usho njalo? Yabona mina ngutshena. Yeah. Unkosikazi womuntu ochela ngenyongo uyinkinga ngempela. Kuyicala ukulala naye. Kuyicala kuwe, kuyicala even nasedalweni zakho uqobo. Kusuke kumangalela wena ezakubo ziyamangala. Kuhlangana idalo eziningi ngoba nezakubo kwakhe losiflo ziyasuka zomangala kini. Ziphinde futhi ezalathanda khona izomangala kini. Ngiyakuzwa nkabi yami. Mase kuphuma inkomo sehla kulo muntu ngana kwethu ngoba abafethu abaningi bavele bebona ukuthi umsangalo kuyadlala. Ayikho inkomo ephumela ubala khumbula. Ngale kathi ziphuma inkomo zami kuthiwa zababantu kuwa ikhashela lapha. Zihamba namaketa azi ukuthi ayobheka ubani njengamanje umakoti wethu. Wena uma usuhlangana naye empela umlutha ulala naye. Kahle into yakho uyayibopha impilo yakho uyayibopha ngoba manje uyayiqalekisa lamakhetha kubo kwalomuntu lo asesambile straight amgada akubo kwalomuntu obelobola. Hey! Yakhuluma indoda. Uyabona manje mangathi nje la emabhungwini lawa lana ngithi ake sibheke lezi ikhaftina eziphethwe ivelaphi abafazi babantu. Eni. Kuzomhlala ndabona. Uthi uma wenza into oqala uyibheke kuwe. Ukuthi mangathi umkakho lo thenga ukudla wena bese kuthatha yofida enye indoda uyofila kanjani? Laziya. Umuzwa ukuba ubantu kuthina uphelile. Kungakho senza into ezibhlungu kangaka. Ngiyaqeda nje umtsiza Nkosi yami yazi niyamnyathela nje yazi niyofaka odakeni nje. Aza nisenandaba nje nabo Nkosi yami. Kodwa isibindi esingaka abafowethu sokwenza into eyichilo kangaka sisifundephi? Shaka wangekayivumi lento. Ngabe senikwaziwe nina ngomkhonto. Akuyona yonke into edinga i-deliverance. Ayidingi kamluko nje. Uvelaphi? Walala nobani kukuphi? Thola ukuthi ungasuka umntalale nje nenkosikazi womuntu. Amanyala lawo. Amanyala. So mfethu umfazi womuntu nengodosi yomuntu kuyahlonishwa lo lokayithinta ngoba sesephumela inkomo uyifayile isiqalekiso uhlupheka uzufe. Yeah! Ukuzwila lokho. No one here is safe. Tango. Mbona la